Hawu wento enhle kababa. Yebo ma. Kunodaba oluncane la ngicabanga ukuthi kumele silungise njengamanje. Oh yebo. Bese uhlale phansi ngane yami. Yebo ma. Hayi-ke ngiyezwa lana kuthiwa usuqomile. Ngiyezwa nje ngamahebezi ukuthi kuneduku elomiswa kaMkhize. Wazi kahle kamhlophe ukuthi into engeke ngize ngivumele leyo. Into engeke izenzeke leyo. Iduku lasuka kaMkhize lakangcono. Kodwa ma ngiyamthanda nje uhlala ko. Thando uzokwenzelani ntombi? Uke wezwa banje ukuthi umuntu ondliwa ngothando. Akunaduku elizoya kaMkhize laphayana. Kulamuzi wazi kahle ntombi ukuthi abantu abanothile, abantu abazimele kahle. Bazokuphatha kahle njengentombi enhle, intombi yabantu emhlophe kanje emele iphathwe kahle njengeqanda. Ayi laphana kaMkhize bazokwenzelani laphayana kulamuzi loya. Ngiyasuka njengamanje ngizofonela iqhikiza ngilitshele ukuthi akunaduku elizomiswa laphana kaMkhize liyasuka lakaNgcobo. Kodwa mana Kodwa ma ufana bani? Ntombi, ngane yami enhle. Lokhu uzobe ukwenza asazenzeli wena. Futhi nje awenzeli ngisho nomphakathi, awenzeli ngisho abantu, wenzela thina njengomndeni wakho. Angifuni ngentombazane yami ukuthi usiphoxe njengomndeni wakho. Wazi kahle kamhlophe ukuthi babakho washona. Isifiso sakho ukuthi uhambe uyoshadela uganele kaNgcobo. Into emele yenzeke manje ukuthi ubhekane nalo duku elosusa laphana kaMkhize lekaNgcobo. Ngizoqhubeka ntombi yami ngokubukela amabhodo wakho angithi. Zimi. Hawu. Hey madoda. Zimi ufuna ngize livule ingene enqenini kwalala emini kangaka. Awuvulile ngisho amawindi. Kanti injani lengane nkosi yami. Hey madoda. Hey. Uyabona ngane yami? Ekugcineni ngaze ngajabula. Yazi angizazi ngizenze njani ngendlela engijabule ngayo. Ngiyabona nje ubuthongo ngizolala nje. Buzolala nje ngebuyehle kamnandi. Usisi wakho uze avume ukuthi ahambe eyoqoma kwaNgcobo. Phela izifiso zethu nobaba kekade sizifisa lezo. Sekusele wena-ke ukuthi uhambe uyogana kwaZulu. Kodwa ma nawe kwesinye isikhathi umuntu kwamele umyeke ayithathele inqumo ngokwakhe. Okwakho nje ukuthi umeseke kuzona. Ukhuluma ngani? Ngoba nje mina ngihlezi nje nginiseka nje mina nosisi wakho. Kuko konke nikwenzayo mina ngiyaniseka. Ma, untombi uye wa Uye wa wenze njani untombi? Ubalekile. Hayi bo nkosi yami. Mama wami angiyeleli ngoba ngiyamthanda ngiyamthanda ngakhethi baba nomama wami angiyeleleni ngoba ngiyamthanda ngiyamthanda ngakhethi baba nomama wami Acoba usibara bemuhle nambona nje nani ukuthi muhle kanjani. Aqhubeke abe muhle. Asimele kamnandi phela usibara. Asimele kamnandi. Ngoba ngithi abafowethu bakwenze konke bekumele bekwenze, bayihambisile imali kuPhindile. UPhindile ngakwenza kanjani ukuthi ethathe intombi eyoqomisa kwaNgcobo? Engayenza kanjani ngalento? BoMkhize, ngicela ningibonise indlela, ngoba njengamanje angazi ukuthi ngenzeni. Angikwazi kumele ngikwenze. Ngiyahluleka. Konke engikwenzayo akuphumeleli, konke engikuzamayo kuyashabalala. Kanti ngabe kunakelephi? Yiliphi leli icala? Yiliphi leli joka eningithwesa lona mina? Makwintando yenu kulungile. Makuthi mina ngingafuni umuzi yababa. Ufunani ntombi, ngoba wena wakhetha uSenzo wangibukanisa nezwe. Falabo ngiyaxolisa, Falabo. Uxolisani? Ufuna ukungitshela ukuthi wena uzoxolisa la? Ngiyaxolisa ngakho konke. Uxolisa yini ntombi? Uxolisani? Falabo ngicela ungikhole uma ngithi kwangasinhloso yami ukuthi ngikuzwise ubuhlungu ngikubukanise nezwe kanje. Bekuyinhloso kaba. USenzo ngingamfuni Falabo. Ngaphoqa umama ukukhethe uSenzo. Wakhetha ukulalela uma wakho. Wakhetha ukugxoba inhliziyo yami ngeenyawo. Wayibona wayiqeda inhliziyo yami. Falabo ngicela ungikhole manje uma ngithi ngiyakuthanda. Njengamanje angazi ukuthi ngingathini. Kodwa iqiniso ukuthi angikaze ngayeka ukuthanda. Ngiyakuthanda. Ngisakuthanda namanje ntombi. Falabo, ukuze ngikutshengise ukuthi ngikuthanda ngempela ngamane ngikunikeze ubuntombi bami.